Uphakela umthakathi ufuna ungizwe umchuno ngesibhakela. Nginibingelele ngani kuzo zonke indawo la kuhambe kufinyelela khona lo mbukiso. Kuyintokozo kakhulu ukuba nani. Namhlanje kuphathela udaba olushisayo lapho khona uphakela umthakathi elalele inkulumo kaNgizwe, lapho uNgizwe ekhulume wakhwela wadilika kuyena, embiza nangemanye amagama esingisiwabize lana ngoba siyakholwa. So ubese uphakela umthakathi wenza ividiyo esho ukuthi hhayi yena ucela uyekwe le ndaba or bahlangane noNgizwe bathi ukungqamuzana ngesibhakela nje, yena umfuna ngesibhakela ampruvele ubunsizwa bakhe. Kepha ngaphandle kokuthi sikhuluma kakhulu, asike sikufakele yona le vidiyo kaphakela umthakathi uyibonele, uyizwele ukuthi ukhulume wathini ngale nkulumo yabo. Wena uma ubheka le ngxabano yabo uyohamba ihambe iphelelaphi, ngoba uyayibona ukuthi iyaqala kubuye kube ngathi iyaphela, kubuye awusike sizwe ku-comment section ukuthi ubona izohamba ihambe iphelelaphi. Sheme! Wow! Hey, hello. Hayi, ungathathi ngamawala. Ungathathi ngamawala. Ngihlala ngikhona mina. Ungathathi ngamawala. Ngizwe mchuno. Ngizwe mchuno macingwane. Hawu lapha kimi ngokubuza ngisho usibali bami macingwane. Mina usibali wami ngimfice ezantsi ziushaya. Wayiphakamisa nje. Ngenza njalo mina ngoba usuke efuna ukubona umtsizwa bami. Mina ubami umtsizwa ngichazelani ngabo. Ngiyabuveza. Kuyo yonke lento oyikhulumile macingwane. Ngeke ngugegeleke mina ngilokhu ngubiza ngilokhu ngilinganisa engathi ngikhuluma ngomuntu engingamazi. Ngizwe mchuno. Bakhona omcineka, bakhona oge, bakhona oBig Zulu, bakhona insizwa lezi ezivama ukuhlela imidlalo le yeyinsizwa ezisuke ziyongcweka ngamankomane ngoba ngenduku anginawo size mina. Angina size nje ngenduku mina. Ungayidazela inkani uzofikela uthanda khona. Asingayeluli macingwane sizodida ingane. Ubunsizwa buchazwa la ku TikTok. Ubunsizwa buchazwa go live umuntu ekoxa utshwala. Umnsizwa bulapha mhla kuthiwa insizwa iphelele zonke. So omcineka abantu abahlela imicimbi lemkhulu oBig Zulu oge umfoka Ncopho yiba abahlela lemicimbi emkhulu. Ngicela sizwe sase South Africa ukuze masifundise izingane into sifundise izingane into eyiqiniso. Mina angimenyanya umacingwane angisoze ngamenyanya ngiyohlezi ngiphawula ngaye. Kodwa mayiphika umtsizwa bami ake siyeke ukukhuluma. Ngicela nisihlelele impi yesibhakela ngoba le enduku ngeke kuze kulunge. Nisihlelele nje impi yesibhakela nomacingwane. Uma singeza ukwenza lokho asiyekeni ukukhuluma abafowethu siqhubeke nempilo niyohlangana nomacingwane lapha siyikhulumela okunye naye. Kodwa mangabe uphika nje umtsizwa bami ukuthi mina ngiyona insizwa. Awu ngithi mina lezi insizwa zakithi futhi mina ningangikhokheli nikhokhele yena. Mina ngizoyikhokhela mina. Ningamkhokheli yena. Inkinga yenu nifuna ukwazi ukuthi ngenzani. Anazi ukuthi ngenzani. Uyabo? Iniphatha kabi indaba yokungazi ukuthi ngenzani. Uyabo? So ke asiyeke ukukhuluma. Uma kufanele sikhulume asambe siye eringini. Uma singeke siye eringini akuyekwe nje ukukhuluma ku social media. Asiqhubekeni nempilo sibonane lapha ezitolo sibingelelane sihlekane ngoba anginayo inhliziyo embi mina. Ngifuna nikwazi lokho. Anginayo inhlobo inhliziyo embi. Zonke insizwe ezangixoxa esikhwilini mina ngizwana nazo namhlanje. Yonke insizwe okwahlala induku yayo egazini lami ngizwana nayo namhlanje. Angiyena umbulali mina. Angiyena umbulali. Angikholelwa nje kutheni mangabe uphambene nomuntu ufanele afe. Kodwa ngikwesaba ukufa futhi ngeke ungibulale kalula nje mawucabanga ukuthi ungavela ungibulale nje ngoba ngiyindoda mina nginomsamo engunakekelayo enguhloniphayo ongayenzi into ebhedayo kuwo nako umunye umuntu. So ke bengisiza nje lezi insizwe ezithanda kulokhu zigabaza ngebhamla zigabaza ngebhamla. Hayi ehlisana umoya weinsizwe. Impi yesibhama inqotshwa umuntu akekho umuntu okwazi ukuyinqoba. So ungahamba ugabaza ngesibhamla ngoba mina into engingayenza ngasuke ngikwenza uyidubule wena ngaleso sibhamu leso ngulaye
uvela usuke nje uthatha isibhamu uyibulale wena ngoba uhalela ukudubula usukhathele ukuhamba udubula umoya la. So ke macingwane insizwa zakithi umoya muhle funa ningazi nje mina nginomoya omuhle kabi nginomoya omuhle kabi ngumuntu nje oyigcwalela uthando enhlizweni ongazwani nokubhedelwa futhi ongeke ashintshwe umuntu angishintshwa umuntu mina noma ngathiwa wenzani umuntu akangishintshi noma umuntu ethi ufuna ngizonde wena macingwane ngeke akwazi mina ukungenza ngikuzonde noma umuntu angathi ufuna ngizonda ukhuzana ufuna ngizonda umthandeni ufuna ngizonda ujiva ufuna ngizonda ugatsheni ngeke anginayo inhliziyo yokuzonda mina nenhliziyo yokuthanda nenhliziyo yomnsizwa mina hey webabhemi angixoshi zonke izinsizwa mina la ezweni ngeke ngixoshe zonke izinsizwa la ezweni weinsizwa zakithi ngimtshela niyezwa angiyona futhi insizwa enkulu ngaphezulu kwezinye izinsizwa hey kodwa ngiyinsizwa bafowethu mina uyabona ke mina ngilento okuthiwa insizwa the true definition of insizwa yimina uma uphika lokho kwakho lokho ngeke ngingene egcekeni lakho macingane ngeke ngingene empilweni yakho nabafazi bakho nendlela owenza ngayo izinto ngeke ngingene mina lapho ngoba nginenhlonipho yegceke nezinto ezenzeke emagcekeni ezingeke zaziwe umuntu ezingathi noma zikuphethe kabi kangakanani ungeke umxoxele umuntu ngeke ngingene kulokho wena uma unelungelo lokungena kulokho vele impilo yenu nginibona ukuthi niyathanda njalo manikhuluma nifaka abafazi nifake zonke lezi zinto hayi mina mangikhuluma nensizwa ngiyenzi leyo nto leyo uyabo asiyeke ukukhuluma na uma kuukuthi lolu daba siyaluyeka siluyekeni uma kuthi siyaqhubeka ukukhuluma ngalo ngicela ningihlelele impi nongizwe yesibhakela nje siyeke ukukhuluma ngaphandle kwalokho mina nomacingwane soba abangani ngeke siphinde sikhulume ngokuphikisana ngoba ayikho into esiyikhuluma lezi izingane izokhula ingazi lutho ngifuna umacingwane angixoshe bese ngiba umfana kuyena noma mina ngimxoshe bese ba umfana kimi bese siyaqhubeka siyaphila sesazana igaba zethu singalokhu sileva la sichitha isikhathi thank you angisafuna ukukhuluma ayizondi kabi zonke izinsuku ngeke nginixoshe nonke insizwa zakithi mase kuthiwa siyalo kodwa mina ngingakalwi nawe ngikwesabi nje noma ngabe ubani mangingakalwi nje nawe ngikwesabi wena ko wakhula ngakini wazi ukuthi makukwe kwakho ukukhuluma fanele kubula umuntu qhubeka naleyo nto oyifundiswa oyihlo bakho thina safundisa ukuthanda safundiswa impilo safundisa ukukhuluma ukuthi into uma ungayibonanga khuluma mawubhedile uyobubhede kahle phakathi kwabafowenu ocabanga ukuthi fanele ngiyifeke akeze hawu lokho uyikhulumela ngakho macingwane uyayidlalela iningi lalabo abantu enibasabayo nina iningi labo labantu enibasabayo la ku social media abayiveza beyizingozi nani basaba mina akanginaso isidingo sokuhambe ngichazela umuntu ngami ngoba kukhona izinto uma indoda ofuna uyibona lokho akuyona impilo bese uyakiyeka so ningangiphikeleli mina ngento enganayo impilo ngoba aniyazi ayizondi kabi ngani zakwethu loyo boko uphakela umthakathi kade eyikhulumela yena siqu sakhe kwi social media yakhe eqonda ngqo ungizwe embiza ngegama esho lokakushayo esakulendileke manje ukuzwa ungizwe uthi uzophendula yini noma cha ngoba le story sabo yabona ukuthi siya ngokuqhubeka siyakhula asike sihlangane comment section ungakhohlwa ukulike ushare usubscribe wenze konke nje kuyo le channel usihlangabeze izinkundla zokuxhumana TikTok Facebook Instagram YouTube kanye na ku Twitter lapho simanje sikuthulula khona nje indaba ezishisa njengoba zinjalo sinobufakazi ngaphezulu danke siyabonga.